Yes, Mshengu. Into yokuba manzi kumuntu wesifazane kakhulukazi namhlanje kodwa ukuze sicacise sikhuluma ngalokuba manzi kumuntu wesifazane same as last week besikhuluma ngecene ukuba manzi kumuntu wesilisa ngesikhathi before enza umdavazo. So namanje ke sokhuluma ngakuba manzi kumuntu wesifazane ngoba njengoba usho nje kunomuntu wesilisa ozitshela ukuthi if umuntu wesifazane emanzi kusho ukuthi uyangifuna or kusho ukuthi uready. Okay, kanti that's not true. Umzimba wakhe akakwazi ukuthi akutshele uyena, kufanele akutshele yena. I-consent singena lapho i-consent ukuthi lo muntu uyavuma yini. Ungathi hayi ngoba ubusemanzi sengamngena kusho ukuthi uready. Akusho ukuthi uready ngokuthi umanzi. Okay? Kube khona kodwa futhi omunye uzothi hey umanzi kakhulu okusho ukuthi kunento wrong or wena wrong or wenze into wrong. Uyabona? Kube khona obomile umuntu, all right, and then uthi umuntu uyabanda lo muntu ngobomile. So namhlanje kakhulu kazi sifuna ukufundisa owesilisa ekhaya naye owesifazane ukuthi understand umzimba wakhe. Okay, but also bekubudlelwane ukuze ba understand ukuthi kampela kusuke kwenzakalani ngokuba manzi nje komuntu wesifazane lapha esithweni sakhe kuntomzodwa. All right. Now asikhumbuleke ukuthi again yazi umzimba is beautiful. Hlama ngiqale lapha eqaleni. Njengoba sikhuluma ngecene nje angithi khumbula ukuthi icene kade sikhuluma last week sathi icene lipreparela umdavazo, lipreparela ukuthi uvusimozi ngesikhathi esezongena lapha kumdavazo number 1 amanzise untomzodwa, all right, but also at the same time izoklina ipassage lapha kuzobuhamba khona isidoda kuze ngoba umzimba ufuna into eyodwa ukuthi amithe lo. Okay, now nakuyena ke lo wesifazane, all right, it's the same. Ukuba manzi kwakhe before umdavazo, yes, kungaba isign yokuthi lento eyenzakalayo uyayifuna, but also ingaba isign ukuthi umzimba wakhe uyavuma, umzimba wakhe umanzi, okusho ukuthi umzimba wakhe uyayishanela lendlela, umzimba wakhe wenza ukuthi lendlela ayishibilike, so that by the time songena umphambili kuyena lo wesifazane kungabi buhlungu. Okay, but also at the same time kuba manzi kumuntu wesifazane nakhona kuyasiza ukuthi isidoda uma sesingena sishibilike kalula sikwazi ukuthi liyofike kwiqanda ukuze lo muntu wesifazane ekwazi ukuthi amithe. All right, now from the time even umuntu esangaphakathi esakheka, in fact 11 weeks 10 weeks usaseswini usakheka nje usaphakathi kuma wakho awunabulili. All right, so okusho ukuthi yonke into isitho sakho sesilisa nesesifazane kusuke kuyinto eyodwa. All right, so kushintsha lapho ke ngokuthi ama hormones usaseswini sama wakho, ama hormones ke manje abakhona asezodala ukuthi lesitho sakho sesilisa asibe njengomuntu wesilisa, lesesifazane asibe njengomuntu wesifazane. So kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ngokwakheka kwezitho zabantu wesilisa nabesifazane if singaye siye ekujuleni kwako kuyafana exactly. So meaning bekhuluma ngesonto edlule ngakhuluma ngecene ngathi liphuma kwi-gland okuthiwa i-Cooper's gland. Okay, phecelezi bulbourethral gland. Okay, leyo gland leyo ifana ncamashi ne-gland le ekhipha uketshezi kumuntu wesifazane. Yes, okay, esithi Bartholin cyst. Okay, ikuphi nake kodwa kuyena. All right, ikuphi idla nje emaceleni la ngakumalebe akhe. All right, ngakwimbobo ngempela yenkomo ngoba idaleleni ukuthi le gland le ayikhiphe lolu ketshezi lamafinila lawa kuze uthi mawufika umphambili ushibili kungene ngaphakathi. All right, so iphathi yokuqala leyo. But also uyazi ukuba manzi nje in general komuntu wesifazane why futhi kungafani ngoba umuntu wesifazane omunye ngeke aba manzi nje afane nomunye, afana nokujuluka, akekho umuntu ojuluka njengomunye umuntu. All right, because kunezinye izinto ezibangayo ukuthi umuntu abe manzi. Yes, ngiyayisho leya le gland, kodwa kakhulu enye into emenza ukuthi umuntu wesifazane ukuthi abe manzi kusuka kwindonga zenkomo msalofu ngaphakathi. All right, khumbula ukuthi ngesikhathi umuntu wesifazane evukelo kwenzeka kanjani. Again ngiyakhompela nalo wesilisa same ngathini iqala engqondweni iqala. All right, nakuyena same ingqondo unemizwa, uzizwe phephile nawe, uzizwe engajajeki, uzizwe engakusabi, uzizwa naye kufuna, uzizwa naye ekuthanda. So zonke lezo zinto kuyimizwa ezodala ukuthi naye umzimba wakhe urelaxe. Ngesikhathi umzimba wakhe urelax qhamukapi lokho qhamuke engqondweni kuqala. So ngesikhathi wena uyamthinta, ngesikhathi ukhuluma kahle naye umuntu wakho or naye mhlawumbe uyafantasize, mhlawumbe uyedwa nje uzozenzela yena, you know, mhlawumbe uyafantasize, konke lokho kusengqondweni kuqala. Then sukusuka imizwa yobumnandi iyakuphi yakwisitho sakhe sasekameleni. All right, iyothini ke lapho kusitho sasekameleni, iyothi imthambo yegazi ivuleka,
akungena igazi same as nalo wesilisa sithi mthambo igazi ivuleka ingene kumphambile kuze umphambili avuke angithi lana kwenzeka kanjani iyongena kusitho sakhe futhi umuntu wesifazane kuntomzodwa wakhe ukuthi thola lapho ubhontshisi nawe uyavuka amalebe akhe aqala yavuka futhi same as lalo wesilisa okay but lake ekubeni manzi kwakhe kakhulukazi igazi futhi ligcwalaphi lizogcwala ngaphakathi kwinkomo yakhe ngoba unlike umuntu wesilisa akanayo lembobo umuntu wesifazane onayo so ngesikhathi igazi ligcwala kuyena siliyongena nangaphakathi kwimbobo yakhe yenkomo so ngesikhathi lingena nangaphakathi kwinkomo yakhe ngaphakathi kuba nokugcwala okhona gcweleni manje igazi ngesikhathi sokugcwele leli igazi ongithalaza igazi vele linamanzi nazo zonke izinto egazini so kusuka amanzi asegazini leli ligijime lazongena lapha yamanje kuba khona nemazi sithi plasma kuba khona amanzi thizeni nawo aputshuka yaphumele kuyona inkomo amanzi ke lawo okona mafinyile amanzi ke lawo aseyangena ngaphakathi ke kuyena nawo asizomenza ukuthi ebenjani ke manje abe manzi futhi ngaphakathi alright so ukuba manzi kwesibili so yabona lo ketshezi ngisetheni ngitha mafinyila ephuma kule gland ecisifane yes ila mafinyila kube ila manzi ke futhi manje azengena la enkomeni still nawo azokwenza ukuthi silindile khona into ezofika kube khona nolunye futhi amafinyila akuphi akwimbo kumlomo wesibeletho sakhe lokusithi thina phecelezi icervix okay na icervix le ikhishwa power amafinyila khumbula ifunani ke yona nawo eza khona hayibo yebo na ikhipha yawo mafinyila athini la mafinyila athi uyabona nje uma isidoda sike safika la noqhaka ngizosifike ngisibambe ngisidirect ngisisa lapha phambili so uyabona nawo la mafinyila asekhipha amanye futhi amafinyila so uyabona ukuthi kunamanzi ukuba manzi kuma konke lokho amafinyila amanzi kuzokwakha ukuba manzi thizeni okuzoba khona ngaphakathi kulomuntu wesifazane now nakuke nansi ke enye into manje sizoshintsha ukuthi lo owesifazane uzoba manzi kangakanani compared to omunye omunye depending ukuthi isikhathi sakhe ukuphi usezongena isikhathini iqanda lakhe livushiwe njalo njalo uma kuukuthi iqanda futhi selivuthiwe umzimba wakhe automatically wakhipha kakhulu lamanzi okuyini ke kodwa ke manje okuyamafinyila alright ngoba ufuna ujahe ukubamba isibhebo yes makwenzeke inkunzi yes so yabona wena uzohlana nalomuntu wesifazane u-on uyafuna uyakuthanda nawe alright uyafuna ukuba nawe abe on ngalokuthi ngi-on njengoba lo muntu umjitha ngiyamuzwa ngiyamthanda alright but kanti uhlangana naye sokuyileso sikhathi senyanga lapho iqanda lakhe livuthiwe so already umzimba wakhe kukodwa nje ukhipha amanye amanzi ulinye uketshezi so yakubona konke lokho sokuya eda ekuthenini lo muntu wesifazane sokuba namanzi mangakanani lamanzi asezoba khona ngaphakathi now sokuba nezinye izinto esizodala manje ukuthi mhlambe lo muntu agcine amanzi aseba ngaphezulu ngoba uyabo konke lokho ngikushoyo amanzi right lawa amanzi adingakala ukuba manzi rather okuright ukuba manzi okudingakalayo ngoba into enormal umzimba wakho ekwenzayo neshoyo ukuthi umzimba uthi ngiyayifuna lento ngiyayithanda lento ngiyayidinga lento ngiyayenjoy lento ezokwenzeka so ku right lokho kodwa ke masukuba khona lokuba manzi osoku too much bengisathi ngiyalapho mina dokotela ukuthi usokukhulumile wayichaza nokuhlangana kwalamanzi bese kuzoba khona isimo sokuthi kube khona amanzi mhlambe naye lo wesilisa azothi mayengena ngenduku yakhe ezwe ukuthi impela ngathi ngingena kuwo amanzi ngalendlela ukuthi mhlambe noma ephuma azithola ukuthi useze waba amanzi kwayena aseyamthinta amanzi mhlambe futhi lokhu kunyakaza kwakhe ngesikhathi benyakazisana lapha kugcine sekunomsindo okhombisa ukuthi kukhonto enamanzi ekokugijinywa kuyona na ukhumbula ukuthi sithi amanzi nje kodwa empeleni sisho ukuthi uketshezi ngoba lelo uketshezi yesilinamanzi linamafinyila linamafutha ziningi izinto eziba khona lapho phakathi alright now khumbula ukuthi ngoba nowesilisa na ngithi sithe last week ukhipha icene and uyakwazi nokuthi akhiphe icene even up to a teaspoon 5 or 5 mils into eningi leyo uzokhipha nje into engaka uyikhiphela kumuntu naye nawakhe amanzi so uyabona ukuthi
kunalabantu ababili, naye lo imizwa yakhe iphezulu umanzi ngoba uyakufuna, naye lo uzokhipha icene ngesikhathi nifende uyalikhipha naye le cene already usiya-eda kuwena uwumuntu wesifazane ukuba manzi. Okay, into yokuqala le. So ngesikhathi umdavazo wenu unamanzi or uzwa ngathi kumanzi, lobo bumanzi lo uketsheza akuphumi kumuntu wesifazane kuphela ngoba nakuwena uwumuntu wesilisa khona okuphumayo. But ke asike sisho izikhathi lapho ke owesifazane ke manje kuukuthi kwayena is too much amanzi abakhona oba uketshezi luba khona ngaphakathi ke sokwenzekeni. One, khumbula ukuthi nalo lolu ketshezi liyahambisana nama hormones. Okay, ukuthi ama hormones akho ami kanjani. All right, so kusho ukuthini lokho? Ngesikhathi umuntu wesifazane ezithwele, number 1 uzoba manzi mo. All right, ngesikhathi umuntu wesifazane ezithwele, again because igazi lomuntu wesifazane uma ezithwele ligijima kakhulu kunomuntu ongazithwele. Khumbula ukuthi ngithene eqaleni okunye kuba manzi phakathi kwenkomo kusuke kuya ukuthi igazi lisihambela kugcwala kwinkomo. But lo ozithwele angithi igazi lakhe liningi kunalo ongazithwele, so uzogcina bamanzi more naye futhi ngoba igazi lakhe ligijima even more. All right, so lo ozithwele uzoba manzi also more than well sengiyasho nje mhlambe umuntu oyedwa uzoba manzi more ngesikhathi ezithwele than if engazithwele. All right, mhlambe uyajova. Okay, kunento asebenzisa ama hormones again nako futhi kuzomenza lokho ukuthi either abe manzi kakhulu or kuzomenza ukuthi abe manzi kakhulukazi estrogen izomenza ukuthi abe manzi kakhulu. All right, but also khumbula ukuthi sike sakhuluma sinawe ngento yokuskwetha ukuthi kunenye igland futhi again le gland kumuntu wesilisa iyini prostate, kumuntu wesifazane sibiza ngokuthi skin gland. Again ngoba lezitho ziyafana zonke onako lokunako kuphela kusafani exactly but inyama zako kuyafana. Nalo wesifazane abanye banayo le gland isasalele kubona, abanye banayo. All right, kulo onayo ngathola ukuthi khona futhi noketshezi oliphumayo futhi kancane ngesikhathi intavazana nje oliphuma lizo-eda futhi lokuba manzi. Uyabona, so uyabona ezinye izinto zonke lezi zizo-eda ekubeni manzi. Mase kuba khona okunye okurongi ke lokuba manzi. Okay, osuke sekuhambisana nokuthi kunongcola phakathi. Ukungcola lokhu ngikhuluma ngani ke nge-infection. If lo muntu une-infection thizeni, if lo muntu une-discharge, okay, if lo muntu le discharge yakhe inuka kabi. All right, whether le discharge inuka ufish, inuka iqanda, inuka into ebolile, konke lokho kusho something lokunuka lokho ukuthi ngabe kuyini. All right, if lo muntu wesifazane une-discharge nje also kuyaluma, une-discharge nje lo muntu wesifazane enukayo nesinya sakhe siyasinda mehamba sibe buhlungu, une-discharge nje enukayo lo muntu wesifazane uthi mhlambe menidavazana uthola ukuthi kuphuma nanegazi as well ngesikhathi nidavazana. Yebo, so uyazibona zonke lezi zinto or uthi mechama kube buhlungu umchamo already zonke nje lezo zinto yakutshela cha is not make sure. So kunesilonda la, so kunento edinga udokotela usizo akukona nje ukuthi umzimba wakhe lo muntu wesifazane onjena, but kwawena upartner wakhe leyo nto i-alarm ethi cha lo muntu wami ngimjwayela akanjena udinga usizo angimtholele usizo. Look, I think ukuthi kule minyaka khumbula ukuthi lento yomdavazo ngilo ngaqala ukuyikhuluma njena kuma radio kwakuyinto engangakhulunywa ngayo. And esikhathini esiningi umuntu wesifazane vele wegxekwa ngako kuba manzi, kubonakala ngathi kushuthi umanzi nje ulusi, kushuthi isinebe njalo njalo bulele nomunye umuntu usilisa. But ngiyabonga nje kubalaleli ngoba iningi labo kakhulukazi labo besilisa sebenako ukunderstanda ukuthi umuntu wesifazane memanzi akusho ukuthi lo muntu ubelele nomunye umuntu njalo njalo. But ikhona kakhulukazi kubantu besifazane still leyo nto yokuzinyeza. Okay, uthola ukuthi eyedwa nje uyazinyeza kodwa kakhulukazi if uke wakhona umuntu owakwakhuluma ngokuba manzi kwakhe, or if yena lo anaye msalofu uyakhuluma mhlambe ambona ukuthi avele yeke ta ingcono siyeke, ebo umuntu mesho nje athi ingcono siyeke usekhulumile lo, or omunye athi hey wamanzi kangaka kwenzekeni. All right, ngoba mebuza wena nawe uthi ukulesimo lesi kodwa uma naye sebuza wena ukuthi hey manje wamanzi kangaka kwenzekeni, or akubuza ukuthi khona yini into errong, so already kwa wena ugcina suzijaja lapho. So usumuntu wesifazane awusa enjoy wena umdavazo ngomzimba wakho, sunake ukuthi yena lo muntu uzwani, sunake ukuthi lo muntu mhlawumbe uzotshela yini abantu or so nawe ngesikhathi usucabanga khumbula again ngithe ingqondo indawo yokuqala lapho umdavazo uenjoya khona. So if
wena usuyacabanga manje na usayitsheni uyasesha manje lana umkhwanazi so kukodwa lokho kuzokwenza ukuthi igazi manje alisayi kwisitho sakho sasekameleni ukuthi uze kumnandi sile ngqondweni ukuthi cabanga phela manje mase nemizwa yakho isiyawa ke umuntu wesifazane okay but also I think kakhulu if umuntu wesifazane ezibona ukuthi uyajajwa lo muntu anayo uyamjaja umjaja ngokuthi umanzi umjaja ngokuthi uvulekile inkomo yakhe kwayena ugcine esengazithembi kanti kwesinye isikhathi kusungakona ukuvuleka ngoba ukuvuleka enye into kwakona nje ukushibilika ukuthi umuntu usemanzi kakhulu kukodwa kugcina kuba ngathi uvulekile kanti ingoba ayisekho lezi inyama kwawena umphambili wakho ezimbambayo uzwe lokwakuhla leya friction so lo wesilisa naye uzozwa akezwe kahle ngoba phela kuyashibilika kanti naye lo wesifazane naye akezwe umphambili umkhuhla ngaphakathi ngoba so kuyashibilika kakhulu so bagcina bobabili imizwa bengasabi nalo bamnandi lokuyana bekade bezokuzwa okay lapho inkombankombane kasayizi kakhulu ngoba khumbula ukuthi if nayo lo wesilisa usize wakhe ubengaphiwe kakhulu uyabona uzothi if lo wesifazane seshibilika uzoshibilika liphuma umphambili ushibikele ngaphandle manje ngesijubulezwana kanti ingoba naye usize wakhe mhlawumbe ubengaphiwe but uyabona leyo nto akuyona into yokujajana asijajani la ngoba phela labantu bababili bayathandana bafuna ukuthi umdavazo wabo mawuhambe kahle kodwa nje sesichaza ukuthi ezinye izinto ezingase zidale ningasezwa ningaswazwani nalo wesifazane thangimuzwa lo nalo ethi angimuzwa kanti one kuyashibilika or also naye uswayizi wakhe lo muntu lona wesilisa naye uncane and usegcina useyashibilika khona ngaphakathi kumuntu wesifazane